Ulalephi? Babe, kade ngisemngcwabeni, umngani wami uSipho ubeshonelwe kubo. Umngcwabo ongena ebusuku. Hawu, kube indaba eziphuthumayo ukuthi ugogo wakhe ushonile, so ngaya khona nami ukuthi ngiyobaduduza nje, ngasale sengibahlalisa ubusuku bonke. Oh, okay. Ima, linda ncinci ngiyeza. Awu, ufuna kuqala. Solanda ukhiya. Njengangoku siyahamba, siya uphi ukhiya, siya kwaSipho siyobaduduza njengomngani wethu. Ima-ke wo, wena uyaphi kaSipho manje? No, siyoduduza, andithi ngumngani wethu. Ima, phela uSipho umngani wami, hhayi wethu. Hayi, ndiyamazi kaloku inkosikazi kaSipho xa Ima-ke, isweleka. yazi ukuthi-ke njengoba ushona ngale, kade ngireceive ucingo la mina. Bathi ugogo kaSipho usevane wavuka. Ah, Shuthi vele asisekho isidingo sokuyoduduza babe, asingene endlini.